God bless Africa. uNkulunkulu sikelela iAfrika, Nkosi ibusisa iAfrika, ubusise izwe lethu, ubusise ingcebo yethu. Phaphamane maAfrika seshayile isikhathi sokuthi sizibheke ukuthi singobani, sisukaphi, siphumaphi nengosi yethu la sile khona Afrika nenkolo. Njalo nje mekushayile isikhathi kwingolesine eligamanxe ihora lokuqala usuke khona noma kanjani uDr Ngoki Mahaye. Bathi ingabadi idanga la koMahaye so sikhuluma naye ke sihulula ke umlando. Dokotela ngokukhulu kuyithoba asikubile lesikwamukela. Sesiphakathi macengwane. Sesiphakathi dokotela sizoyikhuluma sibheke izinto eziningi ezithinta nje iAfrika kodwa ke ngiyazi ukuthi sitheme sikhulume kwakuthi sisebenza kanzima siyaxhuka namhlanje ngokomoya nangokwenhliziyo njoba sazi ukuthi isimo sivume. Impela macengwane sibindwa isidwa amathabiyela kwasifuba ukhothama kwaMntana eNkosi uNdlunkulu Madlamini obebambe isihlalo sobukhosi bengonyama isanda kuyibuza nje lokho. Sikhalisa ke macengwana abantwana namazinyane esilo noZulu wonke wonkana. Kunjalo dokotela ikhathe njengalezi zibanzima kodwa futhi bese iphinda futhi zihlanganisa kakhulu ukuthi sibambane sizwane sikwazi ukuthi sibhekane nalesimo sihlangene sibambene singama Afrika eAfrika kakhulukazi mawubheka ihloko sethu namhlanje sobuza ukuthi kanti ungubani umAfrika nezigaba zakhe. Egabeni zomAfrika namhlanje amacengwane sizobuka nje igaba ezine ezizizwe ezine ezinkulu ngaphansi kwazo ukuphuma izizwana ezahlukahlukene njengoba nje singaqala ngamambuti pyjamas ukuthiwa amambuti ayetholakala kakhulu eCongo region ngoba ngaye ngakhuluma ngeCongo iKongo eno-K iKongo yangempela yebo ne ulimi lwabo isibhaka babehlala endaweni okuthiwa iIturi ihlathi lise east of Zaire north east of Zaire isizwe silandela amacengwane amanilots ilaba abahlala east central Africa babeqhamuke endaweni efana nako Sudan northern Uganda western Kenya bamnyama ngokujulile ngokwebala bazi ngoba bathola endaweni baze bafike ko Tanzania. So izinhlanga ezingamanilots onqo bese bakhona amanilots angamaMasai kube khona amaSamburu bakhona amaTukana basuka eNile Valley eSouth Sudan namhlanje baningi endaweni zako Uganda ikakhulukazi endaweni babehlala kuyona okuthiwa iIteso region yaseKamoraja bese kuba isizwe esikhulu macengwane okuthiwa abaBantus noma uBantuzi phela singavumelani naye enzela ukuthi incitha buchophoza ngakithi zingasho ukuthi awu basibiza ngabaBantus cha abaBantuzi kodwa ke singabantu hayi abaBantuzi la kwakukhulunywa ngabo ngaphansi kohulumeni wencindezelo sicoloniziwe sicindezelo nabo ke bawumtsinse eAfrika ngaphansi kwezizwana ezingacishe ziba amakhulu ngamakhulu bagcwele Central Africa kuye kuyoshaya eChibi lokho kuthiwa ama Great Lakes igama lakho kuthiwa iChibi kuye komzansi neAfrika eyakhulaze Southern Africa lapha sikhona singabala lapha ikakhulu amaZulu namaKhoi namaSan izilimi ke ezikhulunywayo zababantu singayithola emazweni angama27 okufaka phatho Angola, oBotswana, Burundi, Cameroon, Comoros, Congo, DRC, Gabon, Kenya, Lesotho, Malawi, Mayotte, Mozambique, Namibia, Nigeria, Somalia, South Africa, iSudan, iSwatini, Tanzania njalo ngesiqeda amacingwane iAfrika yonke lo ebese macingwane kuba isizwe esikhulu sokugcina cishe sivelaphi yethu sonke noma phela sesihlukahlukene kodwa khona isizinda sibiza ngama Ethiopians esihlona khona ama Semitic nama Cushitic njoba sazi ukuthi siqhamuka kuKhushi thina ake sidle ekhaya ke macingwane mfowethu kodwa ake sidle ekhaya mfowethu ngenxa yokuthi ngesonto leli la kusasa lomhla ka9 kuMeyi inyanga yamaAfrika ikakhulukazi usuku lomama inzala abantu umuntu waphinda azithobe kunzala abantu ngokuphakamisa lamaqhawekazi esigiya siqephuze kule nkundla namhla ngenxa yobuqhawe nobunyunincu babo ngingaqala nje ngoNdlunkulu
kaJama ukaSikhombazane Yep. ongavamisile ukuthi kukhulunywe ngayo unsung heroines Hey. Undlunkulu kaJama ukaSikhombazane wakwaSibiya owazala amantombazana odwa okungumkabayo umama nomawa washona engazele mfana kodwa umkabayo waba iqhawe ngobuchule ebenomama beshelela uyise uJama umthaniya wakwaSibiya naye futhi sinasazi lo Sibiya ke lo umthaniya owesibili umthaniya osithena lo oqala kaSikhombazane ngoba phela ngesiko lethu macingwane awu sabantu babebizwa ngoyise babeganile sebegcagcele kuleyo mizi leyo wangathiwa emacingwane uMasibani amahle lapha noma kuthiwa umuzi ikwadudu noma ikwamanqumalo chabo wayebizwa ngoyise indodakazi yakho athiwa nje uMangoki njengoba umkami nje kukaBheshwana uyabona ubizwa ngowabheshwana nje khaya ngakho ugogo kuthiwa uMasijaka xa uMasijaka ungenaphi kaSitholo hayi kuthiwa kwakumkhulu lokuyena ozala ugogo kaSikhombazane ke wakwaSibiya owagcagcela kuJama kwase ukuthi uMasibiya wesibili yena ukaManyelela kaNdaba Sibiya ukuze azovusa indlu kanina wagcina efake kuyindle kaSikhombazana wayesezala inkosi usenza ngakhona uyise wamqaba igama ukuthi usenza ngakhona encoma isenzo samadodakazi akhe bathe amanye amagama akhe nje usenza ngakhona umjokwane nomenzi ingakho makubongile ngeqala enyamalembe kuthiwa umjokwana kaNdaba umjokwana uyise usenza ngakhona ayi umjokwana kaNdaba sengiyawuthola umjokwana usuka engani iningi izinto macingwane esingathi masiyibheka nje sizisho sedlule singanaki njengenye nje into eke yangihlekisa einsukwini uba kuthiwa hebe usuthu yabona neqembu lakithi lapha kwaZulu-Natal lebhola usuthu lenza kahle kakhulu manje kuthiwa hebe usuthu yebo hayi uhebe iqhawebe iqhawe phela leli uhebe kaJaja Dludla iqhawe leli laba liyisilomo esikhulu ngesikhathi senkosi uCetshwayo thwa babe ngahlukani nomntwana uCetshwayo kusukela ebunsizweni babo kwazise babezwana kakhulu futhi babebuthwe ndawonye bengamamboza yena uhebe lona wayebongela umntwana uCetshwayo ngendlela ababezana ngayo futhi bengahlukani ngayo kwakwaziwa ukuthi kahle ukuthi uma sekuqhamuka uhebe kaJaja sekuzoqhamuka umntwana uCetshwayo inkosi nangesikhathi esephethe izindaba zezwe uCetshwayo waqhubeka bazwana naleqhawe uma qhamuka lona luza emabuthweni osuthu olibone ekuqala wayememeza ethi hey bebe bese amabuthe ebona ukuthi sekuza umntwana uCetshwayo bona ke sewezothi ke esememeza ethi usuthu ngelanga ngochaza ukuthi usuthu ngophi lo mhlamba obuzwa ngosuthu wawusuke kanjani elusuthu waze wafika kwaZulu-Natal kodwa bacukana ngoba ngikho lapho mfowethu bengithi ekhaya phela bengeke lapho ngithi nje jeqe ngakho kumkabanye ngelinye lamaqhawekazi bheka bakubo macingwane esingeke sikhulume singakudlulanga kulona but maningi amaqhawe kemacingwane alwele nenkululeko le esesikuyo namhlanje ngoba kwaba nenkululeko yayilelwa omkabayi okuyinkululeko esasibizwa ukuthi umbangazwe okay basebeqhamuka abantu abafana ke no Charlotte Mahomo Maxeke umamanya basebelela bona ke umbusazi singakhumbula amaqhawekazi omama uKing Mojaji naye singamshiyi ngaphandle umthaniya singamshiyi Sisi Makiwane singamshiyi uMnomsa GL Dlamini uEdna Mzoneli singamshiyelane uDoleni Msimango angasala kanjani odokotela abayibamba ishisa ebe odokotela belwela ukuthi noma sesishayikile kodwa sisinde odokotela Helen Ngobese udokotela uHarriet Ngubane nodokotela uTJ Mashaba singakhohlwa kanjani umama uHelen Joseph
umama uRuth First angasala kanjani uma siphakamisa lamaqhawe noma uDorothy Nyembe angasala kanjani amaqhawekazi afana nendlovukazi kaMsweli yebo eyakuyabusa lapha singekhohlwa kanjani uHeshepi phakathayo wakaqwabe sikhohlwa kanjani uMagogo Buthelezi awu madoda sikhohlwe kanjani uSitheya awuphakama Afrika Usitheya Hadebe intokazi yasemahlubini lala ngalibalele kodwa manje ngiyathanda lapha manje ngoba ngitheme ngikhuluma izolo bengikhuluma kodwa ngoba siyazi ukuthi mokhuluma ngoSitheya Hadebe ngithande usisho igama lakhe lesingise bengalazi Elizabeth bengingalazi ukuthi uyena owazala umprofeti owaqamba ibandla lamaNazaretha and ngiyajabula momthinta ngoba sitheme sikhuluma ngaye siyazi ukuthi ngomhla ka2 kuMay bekade kuyisikhumbuzo sikamprofeti uIsaiah umqali webandla lamaNazaretha into esithanda kakhulu ukuthi wathi umeqala eqhubha ivangeli kaNkuluNkulu kodwa wangakhohlwa ukuthi kuse-Afrika la wakhuluma nezinto abantu abaningi mabekhuluma ngaye bathi weyosopolitikini ngoba kunehlabelela sibhala obona ukuthi ngempela lana kune agenda iphusha ethinta kodwa iAfrika esithi phakama Afrika funa umsindisi ngithanda lapha egcineni mase ekhuluma ethi namhlanje siyiziqhwashu zokusulela inyawo ezinye izizwe athi kwelinye ivesi sizigqila ezweni lethu so manje ke ngiyajabula mayithida ngoba asikwazi ngakhuluma abantu abanjengalabo asikwazi ungadluli kubona ngoba babona abantu abathwala ubuAfrika ubuAfrika esigqaja ngamhlanje ngaba bukho ukuba umqali wendlela uIsaiah Mudlwamafa eShembe akamanga kodwa ke siphakamisa ke namhlanje ke an unsung heroines uSitheya la qhamuka khona owamzala yebo naye kodwa macingane inhlambi yamanzi macingwane ifele emanzini yebo bafa banikela ngegazi laba namhla esitshakadula kule nkundla okwamankonyane kwephuke ukhezo walala amagenama umqenge kunezinsizwa iphundlwa eyakithi wazibambele nakwagaba ngeqhoso cha bheka BK Mchunu umlobokazi uhambe sagcolile noma esagoyile ingwenye idlela emsingeni baba ngiyabuya ngeviki elizayo kuyo inyanga yamaAfrika igwababa like liphathe umgode unhloyile ahawuke engane imamba iyayichobozela amazinyane ayo okhosini FM iyabuya imamba izochobozela amazinyane ayo noma kanjani ngesonto elizayo uzobe khona uDr Ngogi Bahayi inkosi umAfrika nenkolo kanti ubani umAfrika nezigaba zakhe besibheka ihloko namhlanje kanti sithi sidedele ngoba sumAfrika siwuZulu sinzalo kwasisenza khona noDingane